Ya wemzukulu kaBhekisha uqinisile. Manje ngiyabona ke la ukuthi khona obhatuma bakhona abangayizwa kahle lento engiyikhulumayo. Mangithi leya mpahla I'm unapologetic ngalokho ngisho yona leya mpahla le. Leya mpahla has no respect of person. Yes, iwumthetho nje. Uyayizwa lonto. Ukuthi wena usonta kakhulu, ucula kakhulu, uzugxuma uvala indlebe ayinandaba nayo yonke lonto. Imi ngento eyodwa nje. Ukuthi wena you have programmed yourself for failure. Simple. Simple. Ngisho ungamemeza uze wenzeni udumise uthandaze uzuguqe phansi ayinandaba. Ayinandaba isebenza ngomthetho. Uma kuukuthi wena awukasebenzisa ama laws athi kumele usave bese uya investor uzoqhubeka nje ube broke and poor. Isebenza ngalokho nje. Ayinandaba. Uma kuukuthi wena uthandaza kakhulu uzoba ne diabetes nje wena ube ne high blood pressure, ushawe istroke, ushawe izinso ngoba vele udla unhealthy, ugxishwe ushukela, udla amafutha. Ayisebenzi ngokuthi uthini wena. Ayisebenzi ngokuthi uthini wena. Isebenza ngokuthi wena wenzani wena. Cabanga kanjani? Thini into yakho? Manje ngiyabona ukuthi abanye ngathi bayadideka la. Bengingafuni ukukhuluma namhlanje yazi, kodwa nje sengiphawula kule comment yakho ukuthi bayadideka la bafethu le nto ifana nogesi. Uyayizwa leyo nto ifana nogesi ayinagama futhi ke as a matter of fact. Manje nina niyayipersonifya nina. Hey. Hey. Manje nina niyayipersonifya ngicabanga ukuthi ninomuntu lo. Yanto ifana nogesi ayinandaba ayinafoko. Ugesi awunandaba ukuthi wena uthembeke kangakanani usiza abantu. Uthinta ugesi nje uzokuhlephula nje uthinta wena ugesi lapha la ungakhaviwe khona uzokuhlephula nje ugesi ngendlela yakhona awunandaba nento eziningi. Maye bafethu ngididwa yini lapho bafethu yazi bafethu angithanda ukuthi ngigcine ngithetha yabona njengoba ngihleka kanje ngiyahleka thina abantu spiritual into many understand ngathi ukhona isigaba la sifika khona la sithetha khona ngoba sisuke sesinyanyile sinyanyiswa ubudumu nokudididi. Yayizwa lonto ngoba into isuke isimple wena bese udlala ignorance. Yezwa ignorance ave ukuthi ezohamba yodwa ezohamba nokudefend udefend umbhedo. Yayizwa lonto yiko ke sibuye sicikeke nje yabo. Wena ngabe uyajula uba ignorant uyabuya uzophawula la wena umuntu uphawula nje inonsense. Lento sikutshela yona thina hayi ukuthi siyayiqagela noma siyayi second guess siyayazi. Yes, namhlanje kunabantu abayathuka uNkulunkulu bamthuka nje usende. Yes, ngobani babethuka lokhu wena othi wena uNkulunkulu into ongayazi na ukuthi yini ngoba uNkulunkulu wakhe akuyena uNkulunkulu wami. Yayizwa lonto mina nginoNkulunkulu wami nawe uNkulunkulu wakho. Yayibona lonto ngoba uma ukhuluma ngoNkulunkulu uNkulunkulu uwe wena outsource wakho lo uNkulunkulu wakho ngeke azosebenza la kimi kusebenza owami ngoba uNkulunkulu akalazi igama lami laziwa yimi mina nguNkulunkulu. Yes, mina uNkulunkulu ngoba ngiyifraction yakhe. I'm not the all but I'm part of the all. I'm not a drop in an ocean. Yes, but I'm an ocean in the drop. I'm carrying what God carries. God hears through me. God sees through me. God, if I want God to help me, I will help myself. I will do my best and then the higher power is doing the rest. How can supernatural become supernatural without ukuthi kube khona super? Super and natural constitutes supernatural. Without natural there's no super. Without super there's no natural. So that is why wena you have to do your best. Ngeke ungitshele ukuthi wena uzothandazela ukuthi ufuna ube uthisha awuhambi uyofunda, ufuna upass matric awuhambi uyofunda, ufuna ukuba financial wealth awenza ama financial decisions awise. Yes, yonke lento isebenza ngawe ayisebenza ngomthetho futhi. Yazo lonto wena ozoobheya umthetho khohlwa nje indaba yokuthi ulokhu uyibiza ngokuthi uNkulunkulu yini isebenza ngomthetho laws. I-energy lesikhuluma ngayo la ayinayo lokhu ngani bafethu anivuleni la nina lokhu ningiphikisa la anivuleni la. Yes, akuyena umuntu lesikhuluma ngayo la akuyena umuntu lesikhuluma ngayo la
sikhuluma nge-energy la, niyazwa. I-energy ayinayo yonke lento le. Njoba nawe uyiyona lento engikhuluma ngayo. Lento engikhuluma ngayo uyiyona. Yes. Uyiyona lento engikhuluma ngayo, le engikhuluma ngayo, le energy engikhuluma ngayo uyiyona. Kuwena ibizwa ngoprana lento le. Uchi isichina, animating force la wena ekwenza ukuthi uphile. Uyiyona. Umuntu mangabe efa yini ehambayo la? Akho lutho oluhambayo la. Just electricity just cuts off. Nya, akho lutho oluhambayo. Yes, just cut off. Khamba le life force engikhuluma ngayo la. I-energy lento engikhuluma ngayo la. Iyazbalansa out, izbalansa ngale mthetho engikhuluma ngayo. Hamba uye lapha na YouTube uyohlalela i-content yami ke for the rest of your life mawukuthi kanjani. Khona uzongibona ukuthi ngiqala lapha ukukhuluma ngize ngigcinephi ngoba mhlawumbe izinto zibuka ngeperspective eyodwa. Ngiyabona kule lokhu ngane engikhomenta kuyo la wemzukulu ekabani kamabhikisha. Le video engikhomenta kuyo la. Ngiyababona abantu abaningi ukuthi angazi ngizothini kubona bapersonify i-energy. Ugesi, uyabona ugesi wazowena ukuthi ugesi awuzazi ukuthi ugesi. Uyayizwa lonto. Manje uzongitshela ungalibizi kanje igama lika gesi, wena ke libize kahle ukuthi ubaba ugesi bese uyahamba uyothinta ngesandla. Hamba ubize kahle ukuthi ubaba ugesi bese uyahamba uyothinta ngesandla khona uzozwa. Yes. Mina ngifike ngithi mina msangano ugesi bese ngifika mina ngithinta insulator le ekhavile. Uzongishaya yani. Ngicina umthetho ukuthi akumele ngikuthinte mina ugesi kanje umthetho kagesi. Yes. Ayisebenzi kanjalo leyo. Umfethu uvulalazi isize wena. Yakha ama programs, program ingqondo yakho for i-win. For i-success. Program ingqondo yakho for i-success. Akho messiah la, akho savior la. When you need to actively build your success. There's no luck la. Luck is an unrecognized law. Ayikho into ekuthiwa inhlanhla la. People are living unconsciously. They just become the end user in their own lives. They just become the visitors. Abawona manje bona ama-programmers. Sebengama end user manje. Qhamuka izinto abazazi ziqhamuka kanjani. Kwenzeka izinto abazazi ukuthi zenze kanjani. Benza njani? Bahamba bephe inyanga imali wonke umhlaba lo bahamba bephe inyanga imali, bahambe bonika abafundisi imali, bahambe bodayisela ifaith ngeimali eshisiwe, udayisela ifaith ngemali eshisiwe. Ifaith itholakala laphi? Ifaith ayitholakali kuwena. Ayitholakali kuwena ifaith. Umuntu uphiliswa zinqumo zakhe namanje ngisamile lapho. Umuntu uphiliswa zinqumo zakhe. Mu decide wena ungayi emsebenzini, wena odecide lokho. Mu decide wena ukuphuza utshwala ngemali, wena odecide lokho. Mu decide wena ukujolela umkakho noma ukujolela indoda yakho, wena odecide. Wakwasibona isandla sakho wena siyiphakamela without your consent. Awakasibona siyiphakamela ngoba uwo wenza izinto ukuthi zenzeke. Uzoxeka baniki, uzoxeka ba. Uma wena ugijima ngo120 emgaqweni ka40 bese ushayisa inkomo lapho, uzoxeka ba. Uzoxeka ba. Yabo? Ngoba wena ube conscious phela. Yayizwa lonto. Uma sasikhuluma ngespirituality la khona sesikhuluma ngehigher power ngezinto zokuthi ube sendaweni right ngesikhathi esiright uqondanisa izinto and all of those things. Masikhuluma ngalezo zinto bafethu siyayisibala aura la. Sibala izinto ezikwenza ukuthi uxhumane nale energy engikhuluma ngayo ukuze ikwazi ukusebenza emfihlakalweni. Yes. Sikhulume ngo-aura, le energy engikhuluma ngayo la ihamba njengawo ugesi la kuma channels abizwa ngama nadis. Yes. Ama energetic veins lawo la kune main channel ela ihamba lapho lento la kube khona ini lokungane yakhe i-pineal gland in fact iqondene kanje la, but at the end of the day yonke lento engikhuluma ngayo i-energy. Ekugcineni kwakho konke into engikhuluma ngayo i-energy. Yes. Manje makukuthi i-energy khona la itrapheka khona la ugesi la endlini khona la utrapheka khona, mhlawumbe ngixhume ngokwe series or what. Kumele ukuthi ngenze njani? Kumele ukuthi ngithandaze ukuthi kwenze kukhanye kakhulu izinto zisebenza. Imina kumele ngiconnecte kahle ukuze kuflow ugesi. Nawe kunezinto emele uzenze kuwo ukuze kuflow lento engikhuluma ngayo. Abantu they need to be practical.